uzo ukuthi ngeke noma ngisamfuna ukuxoxa naye ungibona ngesenzo izilelo thola umuntu okade ayekwazi naye athi action speaks louder than words ngike ngizwe ushaya nabathanda naye ngibonise lolo thalo ngizange ngizwe wamphela yamhakamayo umuntu unezingane bekuyele ngisebenze lento benawenza nayo lekubaqeda besifazane baningi namhlanje usekhona bazabayo ngomuntu uyangithanda ngabe uyazi ukuthi nginalo ngihambile ngibonile ngibonile ukuthi wangifile ase ngifile sengiziphelile uthandweni ngivumile manje sengibonile sengiqophuma isikhathi sesifikile iphiwo amalile ngenza